Sinibingelele babukeli benseso ye-TV1 nabathandi bey'nhlelo nje zonke zohlelo. Siyathokoza emakhosini nohlelo i-Tell Your Story. Njengoba nazi-ke ukuthi-ke lolu hlelo le-Tell Your Story sisuke sikulethela nje iy'tori ezahlukahlukene ey'hamba nabantu futhi abahlukahlukene abadinga-ke usizo lakho njengombukeli nembono futhi-ke yakho njengombukeli wenseso ye-TV1. Udaba lanamhlanje esiza nalo lithanda ukuba kuhlungu kakhulu and futhi-ke liyathusa ngesimo sezinto esikwazi noma ezikwazi ukwenziwa abantu kwabanye abantu la emhlabeni esiphila kuwo. Ngizosho nje ukuthi-ke usisi lo ngihamba naye akanankinga nokusho igama, akanankinga futhi nokuthi sikhulume nje naye ngokukhululeka. Sisi wami sikubingelele sikunikeza ithuba lokuthi ubingelele umbukeli wenseso ye-TV1 uphinde futhi usiphe negama nesibongo. Yebo, ngiyabonga ukungipha leli thuba. Igama lami nguNolwazi Wakadladla. Yes, Nolwazi Wakadladla. Nolwazi Wakadladla, udaba lakho osibhalele ngalo. Sithe masilibheka noma sithe masilibuka safikela ukudabuka nanokuthi kufanele sheshe sisukume sisondele sizokwazi ukuxoxa ngalo ukuze abantu bekwazi ukuthi besukumele phezulu nabo besheshe becommente ngalo ngesimo sokuthi kunemphefumulo at stake noma ke kunemphefumulo esengxakini noma esenkingeni njengoba kunalo dabo nalo. Uma ungasixoxela nje sisi ukhulelephi nendawo? Indawo engikhulele kuyona ngikhulele kwaMaphumulo eMabomvini. Maphumulo eMabomvini. So lolu daba osibhalele ngalo lenzeka khona kwaMaphumulo noma lenza kwenye indawo? Lenzeka khona kwaMaphumulo. Okay. Mhlambe iminyaka angeke uyikhumbule kwakuyinini kodwa ngineshow story yasazi. Kwenzakalani ngobaba wakho? Into engayisho nje ngobaba wayeumuntu obeyade ethanda ubeyade esebenza actually. Ya ubeyade umuntu ekade esebenza okusho ukuthi ngaleso sikhathi wayekade ethole umsebenzi ongconywana. Okay. Yebo la eThekwini then wasethenga imoto. Njengokuthi ke phela ke ubephila lokho lento leyo ukuthi iyisintu. Yabo because thina besihlala naye la eThekwini. Bephilela nje isintu. Okay. Ahambe ubaba ashiye la eThekwini athi uyehla uye emakhaya. Okay, uyotshengisa ukhulu imonto. Ngokusho kwakhe yena ukhulu mayengixoxela. Okay. Yebo. Then ke kusho ukuthi mayifika lapha emakhaya okay kufike celebrate kahle because wahlala isonto. Yebo, wahlala isonto. Okay, mabesho bathi wathi esezobuya kwabo ukuthi uginqika nemonto ukuthi kanjani ke nababazi kodwa kuthiwa umzimba wakho olimele kakhulu. Okay, so walinyazwa washona edingana nayo leyo monto ayoyibika emakhaya. Yebo. Okay, kwenzakalani eqhubeni kwesikhathi wafihlwa kwenzakalani? Thina nje la kwafuna sekufona uma kwafuneka sekufonela uma kodwa yena uma ungasekho ke emhlabeni naye. Okay. Yebo, kwafuneka sekufonela uma then kwabo ukuthi thina sehla ke vele kumele sehle vele semakhaya ukuze sikwazi ukuthi siyofihla ubaba. Okay, yeah. Yebo. Then kwathi sathi masifika ke emakhaya ke hayi kwafika kwahla nje lo 3 days anyana then wafihlwa because ubaba vele bekuwumuntu ade ubade kuwumuntu bade engayithandi emotional. Okay. Yebo nje ubekasho nje osho ukuthi cha mina mangishona angifuni ukuye emotional. Ngifuna kube ukuthi nje ngiyagcina la endlini kube ukuthi bese ngiyafihlwa ke. Okay. Yebo. Kwaba qhubeka. Yebo kwaba kube into kanjalo ke. Okay, okuhamba kwesikhathi ke mhlawumbe sahlala kwaba ukuhlala kwethu 3 days sefihliwe ubaba. Yes. Okay. Kwathi kuhlelwe endlini kwangena kuthiwa nje kwangena sengena isidumbu. Like angazi nami kanjani but ukuxoxela kwami kuthiwa kwangena sengena nje isidumbu kulukudu isidumbu endlini siyasho ukuthi isidumbu uthwetshulwa usibanibani. Imake. Ngaleso sikhathi ubaba efihliwe. Yebo. Kuthi ebusuku kwenzakalani kuyena ukuze eqhamuke sengena endlini ngendlela angena ngayo. Khona wakuxoxela ukuthi kwenzakalani noma ungichazela lapho ukuthi kwathiwa kwenzakalani kuyena? Yena makushiwo kuthiwa yena ukusho kwakhe wathi wabuyelwa umqondo mase sebona ikhaya. Yabo wabuyelwa umqondo mase sebona ikhaya. Okunye nokunye angazi. Yena kushuthi umuntu lo owayemthwebula. Yebo. Wamthwebula wamumba wambeka. Yebo. Wamenza lokhu ayethi uzomenza khona ukuthi ekwazi ukuhamba naye. Yebo. So wasebuyela umqondo kuleso sikhathi leso wasebaleke yonke ekhaya. Yebo. Yento yenzeka ebusuku.
Yebo yenzeka ebusuku cause ukungena kwakhe Gulukude wangena nje. Yabo kuthiwa wangena nje ngesankahlo nje engena. Ukuthi nathi asikade sisayingane ngaleso sikhathi. Okay, ubaba wafika ke ekhaya useyaphila ade shonile. Yebo. Kwenzakalani ngakusasa? Hayi ngakusasa nje sasithiwa thina sasimsaba. Yabo sasimsaba. Okay. Then ke nokhulu ke yabo kwabo ukuthi ukhulu uyasho ukuthi hayi singamthatha because uma wayefuna ukuhamba naye akhuphukeze naye la eThekwini. Yes. Yebo then sakhuphuka iseza nayo la eThekwini. Ukukhula nje kwethu besikhula nje sazi ukuthi hayi ubaba uyaphila kodwa manje bengingathathi kahle. Kodwa bekwazi ukuyihambela kodwa bengingathathi kahle ekhanda. Okay, ubaba ukuphila kwakhe akufananga nasekuqaleni ever since wabuya. Yebo. Uyamazi umuntu wamenza lento kwenzalani yena ifamous? Lo muntu amthebula ngoba umuntu abawamenza lento iwabulawa ngihluku kakhulu nawe uyayazi indawo esemakhaya kwabo ukuthi nje bamshaya bamshisa kwaphela nje ngaye kanjalo futhi. So ubaba wasephila ke kanjalo ke wasebuya niza naye la eThekwini. Yebo wayesephila kanjalo ke. Ubese umuntu onjani ke njengoba esebuya ngale kwabangasekho? Into engayisho nje ubaba ubese umuntu nje ongathi ubengaphili kahle ekhanda kodwa manje bethi mayimvuka lento le yabo bekusho ukuthi umuntu wasetshenzwa. Bethi mayimvuka lento le yabo kwezinye ikhathi abe nolaka yabo uqala kwami ukuhlakanipha mina ngathola ingane ngina 17 ingane yami ina 3 years. Yes. Ubeka nje agijimisa ingane yami nje endlini ayishaye nje ngimbuze baba uyishayelani ingane bengasafani nakuqala. Ukukhula kwami nje mina ngikhule sekuba ukuthi ngiyam understand ukuthi okay ubaba ucasukile namhlanje ayikho right. Yabo So ubaba uyaphila ke enalokuphazamiseka nakho kukhona lento alokho ebuye ezenze ezama seizures wathi mhlawumbe ubuye edlikize. Yebo. Uphinda futhi kube khona leso ikhathi la ngathi akasiyena khona uyisilwane nje. Yebo. Kona unikhumbula man uyabona wena usawuba uba wakho lo man mbuka noma kuba into esikhashana mase kuba khona isikhathi la eshintsha khona nje ningamazi. Into engayisho nje ukuthi ubeka akhulume ngami ngimncane athi mina axoxele mina ngingane yakhe angitshela ukuthi hey ingane yami kwakuthuna olwazi ngangeve ngiyithanda yabo kanjalo because noma ubengasamkhumbuli noma uze wahamba nje emhlabeni bengasamkhumbuli ubeka amxoxele nje athi mina nginomngami mina ngihleli nje nani kwaphela ngimazi simtshele yabo ngimtshele mina ukuthi no baba imini unolwazi athi umntanami usakhula kanje kube ngazi ukuthi uyangizwa ngaleso sikhathi aphinda ngixoxele futhi ngayo leyo nto le which means ube understand lelo minute lelo then bese phinde yakhohlwa futhi. Mbukeli wenseso ye-TV1 ngicatha udaba uyaluza noma uyalizwa ukuthi libhlungu futhi ke lijulile. Mengathi ukurecapa nje kancane sibuyele emuva ubaba lo wawumuntu owathola umsebenzi eThekwini wayemakhaya uzongicorrect efika la ngilahle khona. Emakhaya kwakhona umona noma abamonezelayo wathakatha waginqwa nemoto ushona kwakhe kwawukushona emotweni. Mangikhumbula wafihlwa kwaphela isikhashanyana esincane kwakhona umuntu omlanda emathuneni asegcekeni. So wathi methi uyazama ukumvusa umqondo waphaphama kumuntu lo amvusayo wakwazi ukubona ekhaya waseyongena ekhaya nalo wabaleka kanjalo. So the reason why kwagcina uthola ukuthi naye ugcine ebanjwa ngoba ubaba wayemkhumbula ukuthi usibani engithema ngivuka ngabona yena. Okay sibuye size eThekwini bengithi nje angithi ukukhavisa umlaleli ngibe neshow ukuthi sisahamba on i-track eyodwa. Ubaba ke wagula kanjalo nje wanhlala eThekwini. Kwenzakalani ke kubaba? Ayikhambi isikhathi nje washona ngonyaka odlule. Okay useshona ke manje naturally kokugula ke manje. Yebo. Okay waseshona ubaba kwase ke kwenzakalani ususele manje umama akasekho ubaba akasekho useleni bangaka ekhaya? No usele nokhulu ukhulu semdala kakhulu naye unosisi wami omdala. La eThekwini noma ula usemakhaya? Usemakhaya unosisi wami omdala khona. La eThekwini la benhlala kuwena nabo nobani? Yebo ukuhlala kuyimina ubaba nengane yami kuphela. Okay so ususe nengane yakho? Yebo. Ubhalela kwi-TV uzoshare noma uza nesi story ozenazo.
ngiyazi ukuthi kunembono oyidingayo noma kunezinto ocela ukuthi abantu bekubonise kuzo. Since ubaba engasekho emhlabeni, kwenzakalani ke manje? Ekwenze wazi wabhalela le TV yini lesiyenze ukuthi uzusukume ukuthi cha ngoba ukushona komuntu but lokubuye ngathi kunezinto kulandela emva kwazo. Kwenzakalani? Into engayisho nje ukuthi emva kokuthi ubaba meseshonile kwaba ukuthi kwenzeka izinto ezi-strange endlini. Indlu yethu ke thina ke indlu enkulu engangokuthi 7 room. Onke lokho ke lamakamera amanye a-empty. Yebo. Manje kuba ukuthi yabo kwenzeka izinto nje ezi-strange ezisabisayo and selokhu ashona yabo bekuba nesikhathi afuna ukuthi aphakelwe ngaso. Imake usekhona manje ngokwespirit la endlini niyamuzwa kwenzakalani kunyakaza izinto niza ama steps noma uyakhuluma kwenzakalani ukwenzani? Kuningi afika kwenzelana cause uyayafike bekuba nesikhathi sakhe nje aphakelwa ngaso. Then mase sekushaya leso sikhathi kuba ukuthi khala amabhodwe kuvule kosinki ngathi bayivulekela. Ingane nayo iyakhala, ingane yami siyakwazi ukukhuluma kancane but ike ngitshela ukuthi ihambe ekitchen then mayibuya ibuye ngitshela ukuthi mama umkhulu uthi ufuna ukudla. Ngibuza ukuthi ukuphi umkhulu? Ebusuku siyacindezeleka, ingane yami ayilali, sekuhlule ishunqiso ngishunqisa, sengihlulekile. So kuwena wake wafika ubaba noma uke uzwe izinto nje lezo yishonje yokucindezeleka nanokuzwa mhlambe lawo ama steps yini wena oyizwayo ke ekukhombisa ukuthi there's a presence of ubaba la endlini? Ngesikhathi into enzo ukuthi hawu mawe shembe ngathini into masabi yo sasikhulume nje ukuze sikwazi le ndaba siyilungise. Yes. Into enzo ukuthi ngisho ukuthi yakhona ukhona ubaba la endlini. Uyayafike naye like engazuthi uyangihlebela yabo, angazi like uyangihlebela uthi ngiphakele yabo, noma angitshela ukuthi lo muzo weingane zakhe akusiwo owami yabo. Nami sometimes nginokuphupha yabo ngimchazele no baba owami lo muzi mina unolwazi but yabo angitshele yabo afike la kuyisilwane yabo mangimphupha afike la kuyisilwane ngivuke ngijulukile yabo. Then bese ngiyabelieve ukuthi no into ekhona lena cause ngithi mangihleli ngizongazi ukuthi umile la emva kwami bekuyinto ade ejwayeleke vele ukuthi afike azoma la emva kwami bese yakhuluma. Yebo. Kube ngazi ukuthi umile la emva manje ngiyaphenduka hayibo akukho lutho yabo. Njalo ngabo 3 isikhathi emini bekuyisikhathi adedla ngaso uyafika njalo. Akukhona ebusuku kuphela uhlupha ngisho emini? Nasemini uyahlupha ebusuku ngathi usukenzela ke. Uqala ngangitsho ukuthi amagundane kodwa manje sengiyabona ukuthi cha akusiwa amagundane. So uthe ngoba usuhlala wedwa kulama room empty uke wazama ukufaka abantu bakhishwa yini endlini lezo wawuthi uzama uqashisa ngaso? Bakhishwa izona lezi zinto lezi. Uyena ubaba? Yebo bakhishwa yena, bayasho ukuthi endlini kuye kushise. Sometimes afike nje azobatshela ukuthi iphumani like bayaphupha yabo. And ke akuhlaleki nangokuthula ke siyaxabana futhi nabo abantu engisuke ngiqashise nabo. Kuba ukuthi siyagejana abaningi baphuma ukuthi mina nabo sixabane. So mbukeli ngicathi uyaluza udaba ukuthi ubaba wathwetshulwa wase evuka noma wavuswa mase shona ngokwa nature noma naturally usewumuntu osephakathi nendawo ongasayi ngale osebuye ezekhaya ezohlupha. Ngiyazi umbukele ngathi isipoki siyakhishwa noma isipoki ekulula ukuthi sikhishwe kodwa lesi ingakho ngithe asiqale emuva udaba lasisi ukuthi wake washona lo muntu wavuswa kanjani. Useyinto esihlupha manje sengathi ifa kwesibili. So angazi ukuthi udaba olunje singalungisa kanjani noma if kukhona othi into enjiwa kwayizwa asinikeze indlela ukuthi singayilungisa kanjani ukuze usisi ekwazi ukuhlala kahle nezingane zakhe. If ungathiwa khona umuntu olalele njengamanje othi uyafisa ukusiza
ingakusiza ngani kulolu daba beside kwaloko ngikushilo mina? Into angacela nje ukuthi angisize ngayo ukuthi angibonise ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngigcine ngimkhiphile lapha endlini. Ukhulu uyayazi le ndaba emakhaya? Uyayazi and nakhona vele ubaba kuthiwa nakhona uyahlupha, uyabonakala kodwa akangeni egcekeni. Ugcina nje ukubonakala like uyadlula ngendlela. Into zakhe zemcimbi wenze leseshonile emakhaya noma kwagcina kwenze njani? Khona into enayenza la ekhaya yokumenzela into zakhe nje? Sagcina sihlambulukile nje kuphela. Ukumenzela okunye asikakabi nawo amandla because sisalwa nayo lento yakhe ukuthi uyangena uyaphuma la endlini. Okay, mbukeli, singalandisi kakhulu umcathi. Luzwakela udaba and futhi ke nawe ekhaya ulizwile nanokuthi ke into yaqala kanjani, isinjani manje. Sesidinga ukuthi ke usisize sibe nesiphetho sayo le ndaba. Ukhumbule ke mbukeli insese TV1 lawo lezi indaba esijwayele ukufika nazo noma laba client nabantu esijwayele ukufika nawo sisuke sibalethele ukuthi bezothola usizo la kunina bekwazi ukuthi kube khona indlela bazokwazi ukuthi into ezabo bekwazi ukuzilungisa. So siyinsese ye-TV1 sikuletha lezi inhlelo ukuze sikwazi ukuthi mina nawe sikhulumisane, sikwazi ukuthi sisize abantu abafana nawo sisi. Sisi wami, amazi nje okuvala before sivale nje ukuthi ungathini kumuntu ukuvalelisa sigoqe mase ke siyakwazi ukuthi sibavalise ababuyele ekhaya. Into engingayisho nje ukuthi bengicela ukuthi umuntu nomuntu ayiqinise because akamazi ukuthi akalazi kusasa ukuthi limphatheleni. Abantu bagangile la ngaphandle naye ubaba wayethi uyojabulisa ukhulu ekhaya. Yes. Yebo, into engingayisho nje ukuthi abantu bayiqinise. Yebo. Qinisile sisi, abantu abaqine. Sisakhuluma ngokuqina, ungakhohlwa mbukeli insese TV1 isakhona ikhombo eyophondo, ibhodlela lemali, intelezi yokugquma nesuwasho sokugeza. Leyo khombo iyona lela screen sakho eyokuqina, eyokuvika, eyokudonsa. Abantu ke ababe nayo behlezi beqinile emakhaya, bawaqinisile amagceke nabo futhi uqobo lawo beqinile. Mbukeli, singaze sande kakhulu until ivideo elandelayo. Siyabonga.